uhlelo ngabadezi. Udumo 71.4 FM olwakho nawe.
Mzakwethu sanibona ngiyanibekele ebusuku igama lami nguPatrick Madladla le enkandla esigodini ke esakaMagwaza. Ya njengamanje sikuyiloke uhlelo lapha khona sosigijima khona ngengoma ezimnandi ejulile njengoba uzwa nje ingoma ke esigijima ngazo ke namhlanje sithe nje asithathele lo hlelo silubeke kuye uShukela ke nezingoma zakhe ezimbili ezimnandi fika oba iyo le yokuqala ebethi Ukufa njengamanje le esiculayo noma ele esikhuluma phezulu kwayo iyo futhi ingoma yakhe uShukela emnandi kakhulu. Ngicela simxhase simeseke ekhule umfana ke ebekwelinye ke izinga. Mhlambe ungumthandi womculo noma uyithandile ingoma kaShukela kulula kakhulu ngane kwethu xhumana nami mina ngizobe sengikuxhumanisa naye inamba yami ithi 0743242266 i-email yami mhlambe ukuthi ufuna ukuthi uxhumane nami nge-email yami ithi www.patrickladla5@gmail.com. Kade ngingakhohlwa ukunitshela ukuthi ke ngiyafisa noma ngiyacela ukuthi ke ngathi ngihamba nelaphana ke kwi-page lodumo 71.4 FM uzovele usearch wena uthi Udumo FM ku Facebook kwakho bese ke ulibona i-page uzobe usubona ke inhlelo ezisakaziwe ezi-live noma ezi-online okanye ezindala ke sezasakazwa uzoyibona kulo i-page lalo Udumo FM. Angena nje wena epageni bese ulayikha i-page bese ke usilandela njalo uma sisuke se-live. Uma ngabe uyiciko mhlambe nawe uyafisa ingoma yakhe idlala kulo Udumo 71.4 FM kulula kakhulu ke ungithinta kuyo leyo number sengishilo kanti futhi ekulula uma uthi ufuna u-emaila ingoma yakho ke uyi-emaila kuyo leyo email ke sengishilo bese ngiyithola ke mina ngapha bese ke ulalela ke mangisuke ke ngi-live lapha kulo Udumo FM bese kwazi ukulalela uyizwe ingoma yakho idlala bukhoma. Sizocela ukuthi ke lapho ke kufinyelela khona umsakazo Udumo 71.4 FM sicela nje ukuthi sibonge kakhulu ngani kwethu. Siyabona ukuthi niyajoyina, siyabona ukuthi uyanda umndeni. Siyacela ukuthi ke umuntu masetholile link bese ke share ku Facebook kwakhe noma share ku WhatsApp status yakhe bese ke uze ibese iyanda yonke indawo ukuthi mangidlala noma mangidlala lelo cike ngizobe ngilidlala lapha bese ke likwazi ukuthi ke lisabalale kuzo zonke indawo. Njengamanje sizolalela ingoma kaShukela emnandi ithi Msamaria. Udumo FM olwakho nawe. Kuyo yonke indawo ku-internet mawusesha nje uthi Udumo FM uzobe usuyitholela yonke into eyenzekalayo kulo Udumo FM na Facebook na YouTube yonke indawo nakuwonke ama-digital platform siyatholakala. Okusho ukuthi ingoma yakho mayidlale lapha kulo Udumo 71.4 FM kulula kakhulu uma ngabe kuthiwa ufuna ukuthi umuntu eyizwe ngoba uzomtshela ukuthi akabheke onke ama-digital platform okanye esearch ku-internet uzobe usutholakala ke khona lapha kanjalo. Siyabonga kwethu nami ke sengithohlela ngilibeke phansi ngishiye na ingoma kaShukela emnandi kakhulu ethi Msamaria. Udumo 71.4 FM olwakho nawe.